ngiphakamisa ukubonga kubo bonke abantu abasaziyo nabanye abasafundisa ukusazi baphinde baqhubeke basiseke. Igama lami kuthiwa nguma7 ezinsizweni. Kasha elasekhaya nje uNkosi. Ngizalwa kaDlamini khona la lesikole saKugwini kwaFoto. Inkosi yakho umqiqhela. Indaba zami zonke into ebengifundile kuyona udlala induku yiyo le into ebengifundile kuyona. Lento yaqala kahle kahle emaplastikini kwaya kumagxala abantu sasifike lezi ndukwini yasasinatheni sekukhuphuka kuyaphezulu. Nje sekube na ungaziba ngogcina ngeminyama ngakhi ngoba phela lento yonke esiphila ngayo into emnandi esport sethu nje sikalidlala nebhola. Ukudlala induku kahle kahle kuyisiko la kwelakithi. Lasiko esiphiliswe ngalo nje ukuthi uma udlala induku ila ofunda khona ukuhlonipheka nokuhlonipha omunye umuntu umazi omunye umuntu khona le ndukwini. Manje ke kwayinto esiphila ngayo ke sayi-enjoy sisaqhuma sesidlala impela into esijabulisayo. Kwangathi into okuzijabulisa into isiko ngoba nakhona asidlali ngalo wesiko. La sosidlala khona sokuyisiko. Sesiqhuba lona isiqhuba isiko esakhuliswanga. Kahle kahle njengoba sesiqalile sivela izinkalweni nezinkalweni besifisa ukuthi siphume la kulezi zwe lethu sibe nakhona nakoShayina naphi naphi. Sekuyisona ke isimo sawo mase ngoba sikwazi ukufikelela. Besithanda ukuthi umuntu uma ngabe khona indlela angaba nayo usixhasa axhumane laphi lapha eMela emakhathini. Athinteke ngoba emakhathini umuntu okwazi ukuhlanganisa ukuze sikwazi ukuthi siqhubeke nendlela esihamba. I